Ezathi mazenzeka zabatshazwa kakhulu. Okokuqala belungu bavakashela enyangeni babuya nenhlabathi yakhona kwabatshazwa kwaduma kakhulu. Babuye bahlinza inhliziyo kaChris Barnard wadlule waphila. Kodwa kulezi zinto engiyishoyo okwaba kukhulu kakhulu ukufika kaShembe kwaba kukhulu ngaphezu kwazo zonke izinto ngoba yena wathi mayefika emfuleni umdloti wathatha ikamo wakaminwele ubaba wasezulwini uShembe wathi esuka lapho kulelo kama wayesezisusa inwele lezi eziyayisala ekamini wayifaka emfuleni umfula wakhuza ingcwele wahaza kakhulu abelungu bakubabaza lokho bakubhala phansi ukuthi khona umuntu onje wabuye wasuka ngenyawo eJudiya waphikelela enkantolo eShowe mayifika khona ufika wafuna umphathi siteshi wayesevela wayesethi njengoba ngiyilanga uShembe mina ngizocelela abantu abamnyama izalukwazi namaxhegu impesheni ngoba ibona bodwa abangaholi ezabelungu izalukwazi yahola namaxhegu akhona kusele thina abantu abamnyama kusho umuntu wasezulwini okhuluma indaba yethu abelungu bakubhala phansi bathi kuyaqala lokhu ngisho amakhosi akazeze la ezocelela abantu impesheni kuyinkinga-ke okukashembe ngoba noma ngabe uqhamuka kuliphi ilizwe uma ufika la ekhaya ebuhleni awukazuzwe kuthiwa ubaba akekho uyohola impesheni into angazuyizwa ngeke futhi uzizwe nangelinye ilanga ngiyakuhlebela noma imuphi nje ushembe ngeke uzwe kuthiwa uhambile uyohola impesheni into yethu leyo hayi ushembe into yethu leyo vele impesheni yadalwa uyena ukuthi ibe khona kubantu yaba khona futhi wababekela umgogo wathi mani ngakwenzi lokho engikushoyo nizongibona ukuthi mina ngubani abantu ke basezulwini mabesonga basonga kubafanele ngoba into bayikhuluma yenzeke ngempela lento ngaye ngayibona ngomunye unyaka inkosi ilanga lamalanga inguqunguqu umhlaba uyaphenduka usawuhawusa lenkondlo esivunywa ngabaphezulu wake wanqatshelwa endwedwe ukunikezwa incwadi yokuthi siyinhlakazi wayeseyinyusa bukhoma inhlangano mayifike enhlangakazi wathi hayi ngibabonile labo ukuthi abangazi mina wathi mina mangithanda lendlu yesonto esekuphakameni ngingayibiza ngithi ayize la enhlakazi sonke sonke ngibuye ngithi ayiphinde emuva lo shembo yimina akukho la kufanele avinjwe khona ayikho into enkulu njengale emhlabeni.